uphile uphushe uphumelele kama kupastor ngitshayela ufliki inamba ngicela ukuthi isebenze kusuka ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama kucela mina ukuthi umuntu oyimember echannel angifolele kusuka ngo-9 ka-5 ntambama kuphela kusuka ngoMsombuluko kade ne-Friday kuphela. Kungiphatha kabi kungizwisa ubuhlungu ukuthi abantu abaningi abafuni ukwenza lokho engikufunayo nengicelayo kodwa kube kuyibona futhi abafuna usiza bafonela mina kodwa bafuna ukuthi bafone ngesikhathi sabo ngendlela yabo. Abanye mabefona babuza mina igama bengayichazanga bona igama yabona. Abanye bafona before 9 abanye bafona ebusuku abanye ntambama and they expect me ukuthi ngibaphathe kahle ngikhulume kahle yabona. Kungizwisa ubuhlungu yabona. Sibheka uSimamukele Maphanga uthi ngibingelele pastor. Cha mina-ke ngiyiphuphile indlovu ejwayelekile kodwa umboko wayo ubungena nje ngaphasi kwemoto yami ifuna ukungiginqa. Ngiyaxolisa ungena kamuva. Yini indlovu is an elephant. She was dreaming of an elephant that was trying to attack her car using the trunk. Is the trunk? I don't know. So indlovu kwabanye ithongo kwabanye kunabantu bakwaNdlovu nabanye aba-related to Ndlovu uthola ukuthi kubo nje kuyisidalwa kuyithongo. Nabanye abantu indlovu kube ingavela njengesidalwa futhi yabona njengedlozi noma esinye seyidalwa. Asibeka nje la number 1 ngokwesintu uma uphupha indlovu kungaba uphawu lubi uma ihlasela ngoba selusho ukuthi kungenzeka ithongo lakho liginyiwe ngenxa yokuthi kukhona ongakwenzi kahle noma kukhona okwenzile okuphambene nomsamo sefuna ukubhekeke. 2 omunye angayibeka kanje ukuthi isikhathi umphupha indlovu ngabe uphawu lubi uma ihlasela ngoba lokho kusengenzeka uthola ukuthi lento ikukhombisa ukuthi ithongo liphenduliwe ukuthi limelane nawe. Okay. 3 kuyenzeka uma uphupha indlovu kuba uphawu lubi uma ihlasela esweni likhomba ukuthi kungenzeka kumele uqaphele kakhulu ngoba sekunomuntu oseqala ukuba isitha esikhulu ozokuvukela azama ukukukhaphela. Amahubo 5:5 verse 3 ngenxa yezwi lesitha ngenxa yokucindezeleka komubi kuba-ke baginqela okubi phezu kwami bangizingela-ke bethukuthele. 4 omunye usengibeka kanje angathi uma uphupha indlovu kuwuphawu lubi uma ithukuthele ngoba lungakhomba ukuthi uma ihlasela empilweni ngoba lento ngasho ukuthi kunesikhulu esiphezulu esizokujezisa ngenxa yey'phambeko zakho noma ngenxa yamaphutha akho. Kungenzeka mhlawumbe usemsebenzini yenza uyabona uthola ukuthi kukhona ongakwenza kahle bese lesi sikhulu le-manager whoever abe afake i-punishment lapho yabona. So uJeremiah 1:19 bayakulwa nawe kepha-ke abe wahlula ngokuba kungenawe usho uJehova oba-ke ekhophula. Siyabonga. Stay blessed.